Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonise abantu yakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu samdumisa ukuthi namhlanje sikwazi ukuthi sixoxe sibonisane ngezwi lakhe ngokuhola umoya kaNkulunkulu. Ngingakaqali ke ngithanda ukudlulisa ukubonga kinina nonke enanikela umnikelo wokolibo ngenyanga kaNovember, December, abanye baze banikela nangoJanuary. Siyabonga kakhulu singabakwaNsibande. uNkulunkulu anibusise. uNkulunkulu anibusise ngendlela emangalisayo ukuthi ninikele umnikelo wolibo. Sawuchaza umnikelo wolibo ukuthi uma uzodla uvunile noma uyebo uhambilwa ensimini uzodla okokuqala lokho obukulimile ngokwezwi likaNkulunkulu. Mhlawumbe ulima ummbila ungathatha ikhwebe eziwu5 noma eziwu10 depend ukuthi ingadi yakhe ingakanani, uhambe uyopha umfundisi kudlena kuqala ulibo lisho lokho first fruit, izithelo zokuqala. Bakwenzile abanye ngezithelo zangempela. uNkulunkulu ababusise. Abakude bazidayisa bazenana njengoba izwi likaNkulunkulu lisho, basebeletha imali. uNkulunkulu anibusise. Abanye ke cha bebengatshalile balethe imali njengemali. uNkulunkulu anibusise. Imali yolibo ayinasinqumo kodwa ukuthi adle umfundisi kuqala ungakadli wena uzuthola isibusiso. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngani, siyamdumisa uNkulunkulu. Udumo lonke luya kuyena lumfanele lungolwakhe. Nonke nikelile okolibo niyazazi. uNkulunkulu anibusisa. Ngachaza ke kwiVN engangiyenzile kudala engilokhu ngiyithumela ukucacisa ukuthi okolibo kukhishwa noma yinini, kodwa ngenxa ukuthi sekwaba imali kubukeka kube kuhle kuvele ibe ngesikhathi sika November no December. Uxolo. Ngesikhathi sika November no December. Ngoba kusuke kuyimali mhlawumbe ubonasile emsebenzini, khipho kweshumi bese ukhipho kolibo. Mhlawumbe uincrementile emsebenzini, ukhipho kweshumi, ukhipho kolibo. So ke kodwa sesibona ukuthi kuze ize kahle ngesikhathi esifanele, ibonakale nokuthi yenzeni kuhle uma ifike ngesikhathi esithize onyakeni. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Bengidlulisa nje ukubonga ngoba singakaze sidlulise ukubonga egameni labakwaNsibande. Ngiyacela ukuthi sithandaze simbonge uNkulunkulu, phinde ngicela nibusise bese singena kule nkonzo yethu yosuku lwanamhlanje. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho. Ngiyabonga kakhulu Nkosi osenzele khona, wasilonda wasigcina salibona usuku lwanamhlanje. Ngiyathandaza ke Nkosi, ngiyacela namba abantwana bakho ukuthi ubabusise. Uxolo, ngiyacela Nkosi ubusise abantwana bakho abangenisile umnikelo wolibo kulezi nyanga Nkosi ezintathu. Ngiyacela ubabusise uNkulunkulu wethu ngezwi lakho, Izaga chapter 3 verse 9 and 10. Babusise Nkosi izinqolobane zabo zigcwale. Babusise uNkulunkulu wami nomusa. Ngiyacela kuJohn 15 verse 7 uthe uma ngihlala kuwe namazwi akhe ehlala kimi ngocela engikuthandayo ungenzele. Namhlanje Nkosi engikuthandayo ukuthi ungibusisele abantu abangenisile umnikelo wokolibo. Babusiseke uNkulunkulu wethu nomusa. Uyabazi ngabanye yebo ngangibakhulekelile kodwa sengiyaphinda ngiyakhuleka Nkosi, ngiyacela ubabusise. uHebrews 6 verse 10 awusiyena uNkulunkulu odla amandla abantu, awukhohlwa imisebenzi yomuntu ayenzile eyenzela abangcwele bakho. Ingakho ngicela Nkosi, ngiyacela futhi Nkosi ubusise laba abaletha abantu, babusise uNkulunkulu wethu, asikakakhohlwa umgomo wethu
kodwa uncike entandweni yakho. Siyafisa ukuthi babe u10,000 abantu ngomhla ka26 kuMarch siqeda iminyaka emihlanu ekhaya lezwi. Siyacela Nkosi uma kuyintando yakho kwenzeke, kodwa makungeyona sicela intando yakho kube iyona eyenzekayo. Siyazi ukuthi lapha ekhaya lezwi kutshalwe ama-devil worshippers ngegama lika Jesu. Ngiyawakhulekela ukuthi aphenduke. Ngiyacela Nkosi ukuthi aphenduke, kodwa makuwukuthi abalotshiwe encwadini yakho, abekho embusweni wakho, ngiyakhuleka Nkosi ukuthi aphume ama-devil worshippers kungaze kufike okuzosina kubajeqeza. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi akhululwe asuke ekhaya lezwi uma engekho ohlelweni lwakho. Wena ke Nkosi obaziyo obadalela izulu nongabadalela ngezulu. Ngikhulekela bonke abadalela izulu emagumbini omane omhlaba ukuba bakhululwe beze Nkosi ekhaya lezwi basizakale. Okufanele bangene entabeni bangene, okufanele bangene kwabanye amabandla aseduze nabo ngoba sebesizakele mabangene. Ngiyacela Nkosi izwi lakho lenzeke. Ngiyacela Nkosi ubakhulule ngoIsaiah 61:1 labo badalela inkazimulo yakho. Siyakubonga ke Nkosi ngakho konke osenzele khona, namanje ngiyacela yiba kanye nathi kule nkonzo ibusise. Kungabi bikho noyedwa ozoyisola ukuthi ukhona ekhaya lezwi. Siyabakhulekela baphumile ukuba babuye kakhulu abecebo lakho. Siyabakhulekela Nkosi abangekho ecebeni lakho ukuba Nkosi uma kungenzeka ushintshe Nkosi ubenze babe secebeni lakho. Kodwa kakhulu ama-devil worshippers ngegama leNkosi uJesu mawaphume. Ngiyawashisa manje mayingafuni ukuphenduka ayezulwini, mawaphume manje kule group ngegama lika Jesu ophilayo. Uma kuyiwona awenza isibalo sibe sikhulu, singamane singabi nawo 10,000 mhla ka26 March uma uzogcwaliswa ama-devil worshippers ngegama lenkosi uJesu Kristu ophilayo. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Out ngama-devil worshippers egroupini. Siyacela Nkosi, siyezwa ukuthi khona nabashelayo. Ngiyakhuleka ngegama lika Jesu kuba bawuyeke lo mkhuba, kungenjalo ligoqana ulimi lwabo, goqana izandla zabo, bangaphinde bashele amakhosikazi abantu nezingane zabantu. Ngiyacela Nkosi uyingcwelise le group ibe ngcwele phambi kobuso bakho, njengoba wena ungcwele inhloso yethu kuba ngcwele. Siyabonga ke ngakho konke Nkosi Jesu susenzele khona. Qhubeka nathi nale nkonzo yanamhlanje, usifundisa ngokuphikelela kuba siphikelele noma kunzima, ngoba siyojabula ekugcineni. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele ngezwi lakhe nangomkhuleko sesikhulekile. Ayike ngomkhuleko ngiserious kakhulu. Hayi asibe ngcwele bafowethu. Ayihlunge nje igroup yethu. Ama report engiwathola awamahle. Khona abantu abatshela abantu ukuthi abafaka ama-emoji, khona abantu abashela abanye abantu la. Ngakho ke ngiyakhuleka ukuthi baphenduke. Mabengaphenduka baphume. Ngoba mabengaphumi khona ukuzobehlela. Akusiyona eyami le group, inomnikazi wayo wasifela esiphambanweni. Mawungafuni ukuphenduka khona ukuzokwehlela. Asizile la kuzobhidliza imishado. Asizile la kuzothatha abafazi babantu. Noma ke akashadile kuzothatha intombazane indodakazi kababothize. Asizile ukuzokwenza lokho la. Sizoshumayela ubungcwele, sifuna ubungcwele. Ngiyanicela nani enishelwayo, nani ekukhulunywa izinto ezingcolile kini, lethani inamba zalabo bantu. Ngiyacela ziletheni inamba zalabo bantu. Ngizokwenza lokho uNkulunkulu azothi angikwenze ngalowo muntu. Ilokho nje kuphela engizokwenza. Wena lethi inamba yomuntu busuyasho ukuthi wenzeni kuwe. Siyambonga uNkulunkulu wethu, asiyezwini lenkosi namhlanje elikhuluma ngokuphikelela. Asiziyeke izinto zezo sinako kwaphezulu. Lapho uJesu ehlezi ngakwesokunene sikayise. Singazinakile nje ezezo, kodwa kufanele sikhulume ngazo, esiqondisa abantu ngazo. Akuyona igroup yokungcola le. Akusiyona igroup yokudate le. Hayi ngiyakubeka lokho. Akusiyona igroup yokudate. So mawuqhubeka wena ukwenza uzobonda uzofana nobani. Ubheka ungafani noAnaniya noSafira abadlala endaweni engcwele. Badlala ngezitshe ezingcwele. Bangcwatshwa bafa. Base sihogweni ngikhuluma nawe nje. Banale ngoma abayiculayo bathi maye
maye ayipractice uthi ufika nje ubuyicula alikho futhi ibhimbi khona bonke abantu abayiculayo bangamagagu yiphi ingoma kamaye lapho umlilo wakhona ongacimi lapho impethu yakhona ingafi esihogweni la uyakhona uma ungaphenduki la ungayikhona uma ungumntwana kaNkuluNkulu. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Sovula incwadi kaLuka chapter 13 sofunda siqale kuverse 22. Wayesedlula wahamba imizi ngemizi nemizana ngemizana efundisa eqonde eJerusalema. Umuntu othile wayesethi kuye, Nkosi, bayingcosana abasindiswayo na? Wathi kubo, phikelelani ukungena ngemnyango omncinyane, ngokuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Ibapha bayofuna ukungena ngempela. Ake siyibuke le ndaba. Abaningi bayofuna ukungena bahluleke. Abaningi. Ibaphi laba abaningi abofuna ukungena bahluleke? Ilaba esikhonza nabo emabandleni ahlukeneyo. Yilaba abaziyo ukuthi kunomnyango omncane nomnyango omkhulu. Yilaba abaziyo ukuthi kunendlela emncingo nendlela ebanzi. Abaningi babo bayofisa ukungena kodwa bayohluleka. Ngoba kuyobuye engqondweni zabo ukuthi hawu nansi le ndlela encane okwashunyelwa ngayo. Yabona umuntu ongakholwa akazi indlela encane, akazi indlela enkulu, uzovela ayihambele nje. Akazi ongakholwa uyikhululekele. Yopapa mesengena emlilweni. Kodwa abakholwayo abaningi bayofuna ukungena bahluleke. So ngamagama njengoba sikholwa nje ebandleni la engikulona nayo ebandleni okulona abaningi babo bayofuna ukungena bahluleke. Izwi lenkosi phela likhuluma manje. Hayizi nje mhlawumbe ibandla lino 500. Mhlawumbe bayongena babe baningi mabefikile ku50 out of 500 which is 10%. Abaye bobe baningi. So yikho ke kuthiwa asiphikelele ngoba uma sonke singaphikelela uNkulunkulu angasenzela umusa singene sonke. Phikelela ukungena ngomnyango omncane. Abanye bayofuna ukungena bahluleke. Kodwa abangazange bashunyezwe abangaziluthi abazinakwazi ngomnyango omncane. Kodwa uyaphi lo mnyango? Ngithi ngesiZulu sithi kunendlela encane mase toilet. Yobuka lo mnyango uyaphi? Lo mnyango omncane nje i-toilet inileli adlule. Kanti hayibo ngale isezulwini. Kusezulwini manje ngoba akazi ashunyezwe akazi ngomnyango omncane. Kodwa khona laba abazokwazi unanko lo mnyango bafuna ukungena ngeke bangene. Mase kunjani na? Verse 25. Nxa umninindlu esukumile wavala. Khona ufanele act asukume avale. Mayise sukumile wavala eminyango kuthiwa noqala ukuma ngaphandle nengqongqoze. So ukhiye okumninindlu. Ukhiye nje lapho. Mayike wasukuma. Ngeke isilile siyovela lapho mhla isukuma. Isilile siyoba khona mhla isukuma. Namhlanje kumnandi yaDamasi kuthiwa phenduka uphenduka. Vuma izona ubuyele kuzona. Uyazibhala ubuyele kuzona. Fika umfana hehe uthi hayi Nkosi izolala kanje namhlanje sengiyamvalelisa. Yabe seliyafika usuku lokufa. Uma lingafikanga awukho umnikelo ngesono esenziwa ngamabomu. Nawe insizwa yami uthi yangikhalela lengane yazi. Hayikulungile ake ngithi kanye nje ngivalelise. Ngitshente ngiyavalelisa namhlanje. Kanti awazi ukuthi usuku lwakho lokuhamba lunini. Awazi ukuthi uzosukuma nini umninindlu. Ayitha kunzima kodwa yazodwa udependent odwa eyodwa nje la yosukuma khona. Isukuma nje ithatha amagqathi ithi 1 2 engabe mangaki ibheke eminyango yovala awunoqala nikhale. Noqala nikhale. Ngena manje. Ngishilo kulezi insuku ngathi ezulwini kungenwa la emhlabeni. Ukuthi uvume izono zakho.
uvuma inkosi uJesu ukuthi iyinkosi la usela emhlabeni, ngeke ukusiza ukumvuma ngale kwethuna, ngeke kukwenzele lutho. Mvume manje ukuthi uyinkosi, uzobona ukuthi kuzokwenzelana. Mvumeni ke bafowethu uJesu, masimvume. Phikelela ukungena ngomnyango omncane, ngokuba ngithi kini abaningi bayakufuna ukungena bahluleke. Nxa umninindle sukumile, niqale ukuma ngaphandle ningqongqothe emnyango nithi Nkosi sivulele. Uyakuphendula athi anginazi lapho nivela khona. Indaba eyosho njalo ngoba akabaziyo bese bangenisile, bese sukuma, bese vala umnyango. Abaziyo uzobe sebangenisile, angabazi laba bazofika late ngoba vele nabo bamazi isikhathi nehora abasazi. Kodwa ngiyakutshela manje wasukuma umninindlu wathi latu eyovala, sekubhedileke kuwe. Hayi kubhedile ngoba phela manje yena mayisevalile akuvula umuntu, mayivula akuvali umuntu. Ungokuqala nokudina, alpha no omega, isiqalo nesiphetho. Uthi ngangifile ngosuku lesithathu ngavuka kwabafileyo ngiphethe ihluthulelo zokufa neze-Hades. He has got the keys in his hands. Uphethe izikhiye zokufa ne-Hades. Nxa umninindle sesukumile, yeka lelo xesha ayosukuma ngalo, kothula ukuthi cwaka, bese kuzwakala labo abakhalayo bethi Nkosi sivulele. Aphendula athi anginazi lapho nivela khona, anginazi lapho nivela khona, ngoba abami sebengenile, abami ngiyabazi nabo bayangazi, ngiyabazi lapho bevela khona abami. Baba ngiyakucela, phikelela ukungena ngomnyango omncane, phikelela no matter what, awuphikelele. Mahebheru 10 verse 36 athi senibekezelile niyofumana umqhele wokuphila okuphakade. Awubekezele nje mntaka baba. Nkosi sivulele. Yakuphendula athi anginazi lapho nivela khona. Athi verse 20 lapho ke niyakuqala ukuthi sasidla siphuza phambi kwakho, wawufundise emgwaqeni yakithi. Wawufundise laba benza ini open air, bayaziwe ezulwini. Akubona benze open air uJesu uqobo lwakhe, bayobe sebeqonda ngoba besethi wawufundisa emgwaqeni yangakithi. Bobe sebazi ukuthi kwakungeyena usibanibani, kwakuuJesu uqobo lwakhe. Mayisesukumile wavala emnyango. Mayisesukumile uthi owami umbuzo, yini unga-8 manje engakasukumi? Yini ulinda amathonsi abanzi na? Ungawalindi mntaka amathonsi abanzi. Bheka uJesu emnyango yangqongqotha, ufuna umuntu ozovula angene. Uzomvulela wena na? Liyeza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabenza okubi lobashisa lingabashiyela impande nagatsha. Mina ngisho usuku. Ngakho-ke sondela enkosini yamakhosi, ngakho-ke sondela kuJesu Kristu waseNazaretha, kuze singakufici lolu suku lapho yothi Nkosi sivulele. Aphendula athi anginazi lapho nivela khona. Lungakafiki lolu suku uyosho ngalo ukuthi sasidla siphuza phambi kwakho, wawufundisa emgwaqeni yakithi, uthi othi anginazi lapho nivela khona. Sukani kimi nina nonke basebenzi bokungalungi, basebenzi bokungalungi. Siyambonga uNkulunkulu osithandile, sihlanganisa ngalendlela, siyamdumisa kakhulu. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu. Lithe lami phikelela ukungena ngomnyango omncane, phikelela ukungena ngomnyango wasezulwini, ngoba mayisesukumile umninindlu wavala. Khona lolu suku uzosukuma vala. Akukhulunywa ngalezi khadi ezosukuma khona kungenzeki lutho. Asukuma athi laceyela la efuna ukuyela khona. Khona la izosukuma bese vala umnyango. Ngasali ngaphandle. Ngoba uzophonsa emlilweni. Lapho kukhona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Lapho impethu yakhona ingafi.
uzophonswa lapho. Khethe yakho-ke indlela zimbili ngale kwethuna. Kwathi angicule, kodwa-ke ngoba ngila ngizocula. Khethe yakho ngoba indlela zimbili. Siyambonga kuNkulunkulu, nibe nempela sonto enhle. uJesu Kristu inkosi, ngicela sithandaze. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga, siyazithoba, siyabonga ngosesikuzwile. Sisize siphikelele, sisize uNkulunkulu wethu onomusa, siphikelele ungakasukumi uvala umnyango, siphikelele singaze sikhale sithi Nkosi, Nkosi sivulele ngoba uyothi awusazi. Siyacela Nkosi usiphe amandla okukhonza, sihambe ngobungcwele, sihambe ngobungcwele, sikholwe njengokusho kombhalo othe esiswini sethu, okholwe njengokusho umbhalo esiswini sakhe kokobhoza imfula yamanzi aphilayo. Dumo lonke silinikeza wena lungu lwakho. Siyabemukela bonke abangenile ekhaya lezwi nabasanda ukungena. Babusise Nkosi, uyabazi, uyabaqonda. Babusise ngalokho balethele khona nalokho abakudingayo kwalomhlaba. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Baba uNsibande uthi selifikile lelo hora, lifikile lelo xesha, uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.